Isabatha-ke lingena ngoLwesihlanu ngokushona kwenhlamvu yelanga, liphinde liphele ngakusasa ngosuku lweSabatha ngokushona kwenhlamvu yelanga. Kodwa iSabatha ulilungisela ngoLwesihlanu. Ulilungisela ngokuthi uqale ugeze umzimba wonke ngamanzi-ke abandayo, ukhuculule wonke umzimba-ke ube clean. Bese-ke uya-ayina lapha ngezikhathi zo-2 zo-3 kuyapheka amabhodo. Kuyothi kushaya u-5 uqedile. Bese kuthi-ke ngo-6 ungenisa umthandazo weSabatha. Bese uphelile-ke bese uyalala uye enkonzweni ngakusasa. Lokhu kudla okupheke ngoLwesihlanu ukuphekela iSabatha awukufudumezi ngosuku lweSabatha, ukudla nje kunjalo. Uyoze upheke okusha ukudla okuzofudumala uma sekushone inhlamvu yelanga yasithela seliphelile iSabatha, kuyima uqala ukubeka amabhodwe kabusha.